Wenza wethu nangumacele wothando nesithembu umama-ke lo owaziwayo ngokuthi-ke uNdlunkulu futhi-ke oyibambe zaqina emendweni ogane kwaMseleku. Igama lakhe-ke uMacele Mseleku. Uphawula-ke nge-show lena-ke edle ubhedu kangaka kulezi nsuku ebizwa ngokuthi-ke i-Polygamist yaku-Netflix. I-show-ke leyana emayelana nensizwa ogama layo uJonas. Le nsizwa-ke ebizwa ngokuthi-ke akaGomora esuke-ke inothando kakhulu futhi-ke ihluleka ukuncisha abantu besifazane uthando. Kahle kahle le nsizwa ilisoka, ayithandi ukubona owesifazane ngaphandle kothando. Bese ithatha isinqumo sokuthi-ke ibanikeze uthando bonke kuleya show uma ukuthi-ke busuke wayibona. Uyaphawula-ke lapha-ke uMacele ukuthi-ke yena ngokwakhe uyibone kanjani leya show. Ngicela ukuthi-ke uma ngabe-ke sesimphila indlebe nawe uphinde ushiye kwakho ukuphawula kuma-comments ungakhohlwa uku-like no-subscribe. I-Polygamist, Your thoughts? I-Polygamist, yo guys, leya show iyafundisa. Ifundisa abantu besifazane, ifundisa nabantu besilisa. Khona into ebeyade yenziwa uJonas laphaya. Ayisowisho abantu besifazane asebekhulile. Bayinake leyanto ukuthi amadoda nje akazwani ne-argument, akazwani nesicefe. Ayayithanda ipeace. uJonas into abayenza ebimxosha kakhulu. Noma ningathi nguJoyce. Noma bangenzani, I don't have a problem mina. uJonas into mhlambe abantu besifazane bebefuna bayinotice lapha kuyena ukuthi uma nje uzombangela umsindo, hayi bandla shame noma ngabe busulungise ini kanjani beve lapho mahambe. Okusho ukuthi amakhaya enu wenzeni abe warm abe right. Noma ngabe uzoba nayo argument noma nizophikisana kodwa ube nendlela ozokhuluma ngayo kahle kahle nomyeni wakho. Futhi umyeni wakho ke usukumazi. Nalento yokwenza esingathi anibaza abayeni, engathi asibaza abayeni bethu sibe sibazi. Ubabeke uyabathanda abantu besifazane. Ngahlangana naye vele bathanda yini ezomshintsha manje ngoba nakho sewashada mina. Yabo into ezikanjalo nje. Kodwa ibhekeni le yokuthi uJonas into ade efuna bekade kuyipeace. Then ebantwini besilisa babheke ukuthi yini eyenze uJonas agcine sefa. uJonas ubengaphila nje, aphile nje kahle isikhathi eside. Kodwa uJonas wasebamba kakhulu unkosikazi wakhe uMamezala, uJay uMamezala yabo. Niyalazi igama laMamezala wami. Bembamba kakhulu. Noma akafuni ukuthi abahlukane. Akafuni uJonas ukuthi ayeke indlela zakhe kuze bakwazi ukuqhubeka benomamezala. So uyamcindezela, ufuna ahlale kuyena noma esebona ukuthi no. So uMamezala uJoyce wayeseyakhathala ukulokhu phela ndoda ngifuna ukuhamba lana ngifuna ukushiya awufuni uthi sofa silahlane awufuni ukushintsha and phela uJoyce bengakathanda ukufa ke yena so bengeke ke badla afa. Ingakho ke we-end up kuba uJoyce omtrephayo and mind you wamtrepha ngento ayithandayo, meaning into oyithanda over uyigade ingabe yona futhi kubulalayo. Yes. Ngikhuluma nawe. Vela phela umbonile uJonas eshiya ama-mention akhe leza zindlu zakhe phezulu ezinkulu. Wanqamelo eya lapha ko inde leyandlu leya Soweto. Nothi anqamele kuya lapha yana kulwa mama kubuye ngene no Ben 10 like nje enze imsangano. Kodwa sometimes benqamela ukuya khona. So ungathi ke umuntu ngoba nakho ehlala eMjondolo noma ehlala eMkhukhwini noma ehlala ku 4 room wena ohlala kuma big mansion bese ucabanga ukuthi into yakhe indoda ngeke iyiye lapha eMkhukhwini. Ingancamela ukuyohlala khona eMkhukhwini ithole ipeace, ithole uthando, ibe right, izizwe indoda kunokuba ilokhu ikhonkotwa. Hey, obani osport hayibo
abantu besifazane singaphendukini osport ngagcina kuthiwa osport amadoda manje why sekuyithi